Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Uma usasemusha la ekhaya, welcome to the growing family. Please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Indaba yanamhlanje ingenye yalezo zindaba ezikwenza uzibuze ukuthi umuntu omthanda njengomndeni wakho, umuntu omthanda ngenhliziyo yakho yonke, umuntu omesekayo ngaso sonke isikhathi, kufika kanjani ukuthi azithole esekufisela okubi? Akusonde umuntu aze afise ukukubona ufile. Donsa isitulo, hlala phansi, ungiphe indlebe ngoba indaba yanamhlanje izokwenza uqaphele kakhulu uma unabantu ocabanga ukuthi bayakuthanda. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Sawubona sisi, mina ngikhule ngiyintombazane ethulile. Bengingathandi ukuhlala lapho okunengxabano khona. Ubungeke ungithole ngihleba namanye amantombazane esikoleni noma ngizifaka endabeni zabanye abantu. Bengiyingane ethanda ukuhlala yodwa. Ngenze izinto zami ngigxile emsebenzini wami wesikole bese ngiya ekhaya. Ukuba nabangani kwakungeyona into engangiyifuna. Bengingayena umuntu owayezihlanganisa neqembu lamantombazane esikoleni ngoba nje ngifuna ukungena ebunganeni. Mina ngangizizwa ngijabulile uma ngizihlalele ngingedwa. Ngangifuze owami umama, ubungeke umthole ehleba noma ethi uvakashela umngane. Uma abanye bekhuluma bezihlekela esikoleni ngangibabuka nje ngithule. Ngiqale ukuba nomngani sengenza umatric ngo-2012. Le ntombazane sasifunda sonke eklasini. Ekuqaleni kwakungekho lutho olukhethekile phakathi kwethu. Sasiyizingane nje ezifunda eklasini elilodwa. Ungasithola sikhuluma sasibuzana ngomsebenzi wesikole kuphelele lapho. Kwakungekho nto etheni phakathi kwami naye. Ubungani bethu baqala kanje. Umama wayevame ukungihambisa esikolweni. Sasindlula endaweni lapho lo ntombazane ayehlala khona. Uma eya esikolweni sasimdlula endleleni ehamba ngeenyawo. Umama waqala ukumgibeza imoto uma simthola endleleni. Ekuqaleni wayemane angene emotweni. Sibingelelane kungabikho umuntu oxoxa nomunye siqhubeke nohambo. Mina ngangihlala ngimbuka kodwa sasingakhulumi kakhulu. Kwakuthi uma sifika esikolweni umama asehlise singene eklasini ngaqala ukumjwayela kanjalo. Ngagcina sengimtshela ukuthi angabe esahamba ngeenyawo. Ngathi asilinde egeyidini. Ngangikwenza lokho ngoba ngimzwela. Uma ngokusuka kubo endlini lapho ayehlala khona eya esikolweni wawumude kakhulu. Masishayisa esikolweni besilinda umama. Uma silinde umama siqale ukukhuluma ngezinto zesikole. Wayeyintombazane ezimisele kakhulu ngomsebenzi wesikole. Wayengathandi izinto eziphuma endleleni. Uma ezinye izingane zikhuluma kakhulu eklasini, yena wayezikhipha busy ngomsebenzi wesikole. Uma uthisha enikeza umsebenzi, wayewubhala uma sekufanele kufundwe wayefunda. Wayengagxilanga nasebafaneni. Ngakubona lokho ngoba amanye amantombazane ayekhuluma ngabafana ehlala ebuka ukuthi ubani obabhekile, ubani ozobahambisa ekhaya. Yena wayengekho kuloko, wayefuna ukuphumelela. Kwakukhona into engangiyihlonipha kakhulu kuye. Wayengakhulumi kakhulu ngezinkinga zakhe. Wayefika esikolweni aziphathe njengomuntu ophila impilo ejwayelekile, kanti ngaphakathi kwakhe kwakukhona izinto ezazimkhathaza kakhulu. Waqala ukungivulela isifuba sesijwayelene. Wayesekhululekile ukuthi angitshele ngempilo abeyiphila. Impilo yakhe yasekhaya yayingelula. Umama ayesehlala naye wayemthathe ukuze amsize aqhubeke ngesikole. Lo mama wayemnike indawo yokuhlala ngesikhathi eshonelwe ngumama wakhe, ngenhloso yokuthi akwazi ukuqhubeka nokufunda aze abhale umatric. Umama owayemnike indawo yokuhlala wayengumuntu owayesebenza kanzima ukuze aphile, kodwa impilo yashintsha. Wayesegula, engasakwazi ukuya ematohweni ebalungwini ukuze athole imali. Lokho kwenza izinto zabanzima kakhulu ekhaya. Umngani wami wangitshela ukuthi kwakuba nezinsuku lapho wayevuka aye esikolweni engadlile. Uma ubuka umuntu eklasini umbone ehleli kahle ebhala umsebenzi, ungacabanga ukuthi uhleli kahle, akukho okumkhathazayo. Ngangingazi ukuthi kwesinye isikhathi isisu sakhe sasingenalutho. Kwakukhona nezinsuku lapho ekhaya bebelala bengadlile. Lento yangithinta kakhulu. Ngathi uma engitshela lokho ngaqala ukubheka izinto engangingazange ngizinake ngaphambili. Ngakhumbula ukuthi amamaka akhe ayeseqala ukwehla eklasini. Lo muntu ngangimazi njengentombazane eyayipasa ngamalengiso. Kodwa uma usukwazi ukuthi umuntu akadli kahle ekhaya, izinto ziqala ukuhlangana.
Mina ngangisasengumntwana, ngangingazi ukuthi ngamsiza kanjani. Ngangingeke ngikwazi ukulungisa izinkinga zakhe zasekhaya. Kodwa ngangifuna ukuthi athole usizo aludingayo. Ngatshela umama ngesimo sakhe. Umama wangilalela. Akazange athi ngingaxamukeli ezindabeni zabanye abantu. Wazwelana naye. Umama waqala ukumenzela iskhaftini ngifike ngimnike masehla emotweni ngenkathi siya esikolweni. Uma kukhona imali encane, umama wayezama ukumnika ukuze akwazi ukuthenga izinto azidingayo. Izinto ezazifana nama-pads, izinto zokugcobisa nezinye izinto ezincane intombazane ezidingayo empilweni yansuku zonke. Kwakungeyona imali enkulu, kodwa kumuntu owayenganayo imali nhlobo, imali encane yayisho okukhulu. Ngangibona indlela umngani wami ayemjabulela ngayo umama. Kwakungathi usephinde wathola umuntu omdala ayengakhuluma naye ngaphambi kokwesaba. Nami ngangimthanda kakhulu, ubungani bethu bakhula. Ngase ngimthatha njengomuntu engizalwa naye. Esikolweni sasihamba ndawonye cishe yonke indawo. Uma kunomsebenzi okufanele siwenze, sasiwenza ndawonye. Uma kunento engingayiqondi kahle ezifundweni zethu, ngangimbuza, naye uma kukhona angakuqondi kahle, wayengibuza. Kwakungebona ubungani obakhiwe ngezinto ezinkulu, kodwa ngangibona ubungani beqiniso. Ngangimkhathalela kodwa wayengathathi advantage yalokho. Wayengakaze angifune imali, nakumama wayengaceli, wayelinda umama ukuthi amsize. Wayengumuntu obonga njalo ukuthi sekukhona umuntu oseduzane naye amethembayo angakwazi ukukhuluma naye ngezinto ezimhlukumeza emoyeni. Wayehlala ethi kimi wayengafuni ukuphazamiseka esikolweni. Wayenganayo enye indlela yokuzikhulula enhluphekweni. Noma ekhaya bengadlile, wayehamba aye esikolweni. Wayefuna ukuzakhela impilo engcono. Lokho kwakungenza ngimhloniphe kakhulu. Ngoba noma izinto zazimcindezela, wayengakaze ayeke ukuba nethemba. Ubungani bethu baqhubeka buqina. Umama naye wayesemjwayele. Uma efika ekhaya sasimamukela ngezandla zombili. Uma kukhona okudliwayo wayedla nathi. Kwakungathi ikhaya lethu seliyindawo angaphepha kuyo. Sabhala umatric, sapasa sonke. Ngangingazi ukuthi impilo izosihambisa kanjani uma sesiphumile esikolweni. Into eyayingijabulisa kakhulu ukuthi sobabili saphumelela. Umngani wami waphasa kangcono kunami. Ngangimjabulela ngenhliziyo yami yonke. Angizange ngibe nomona ngoba ephase ukudlula mina. Wayendlule ezintweni eziningi ukuze afike lapho. Ngangimkhumbula indlela ayegxila ngayo emsebenzini wesikole noma impilo yasekhaya ingahambi kahle. Ukumbona ephumelela kwaba yinto engangiziqhenya ngayo. Wayezigcwalisile izifiso zakhe. Saya etertiary sayofundela umsebenzi ofanayo. Sasihamba sobabili siyofunda, sixoxisane ngezifundo nazo zonke izinto esihlangabezana nazo empilweni. Sasingahlukani nalapho, besihlezi sibhante nebhlukwe. Uma umuntu engasazi kahle wayecabanga ukuthi siyizelamani. Kwakungekho lapho omunye wayekhona khona omunye engekho. Uma nginenkinga ngangimtshela, uma yena enenkinga wayengitshela. Omunye wethu egula, omunye wayezama ukubheka omunye ukuthi konke kuhamba kahle na. Kwakungebona nje ubungani bokuthi sihamba ndawonye. Sasithandana njengabantu abakhulele ndawonye. Sase sikwazi ukubona uma omunye engaphathekile kahle ngaphandle kokuthi akhulume. Uma ngimbona ethule ngendlela engajwayelekile, ngangisho ukuthi kukhona okukhona. Kwakukhona ukwethembana phakathi kwethu. Mina ngangikholelwa ukuthi lo muntu uzoba yingxenye yempilo yami isikhathi eside. Saqeda etertiary, impilo yomntwana yayisiphelile, sekufanele sibhekane nomhlaba wangempela. Yilapho izinto zaqala ukushintsha khona. Mina ngathola umsebenzi ngokusheshsha. Kwangivulela ithuba lokuthi ngiqale ukuzimela. Kodwa kuye kwabanzima. Wayefuna umsebenzi kodwa engawutholi. Ukungawutholi umsebenzi kwamhlukumeza ngaphakathi ngoba uma usukhulile usuqedile ukufunda umuntu uqala ukucabanga ngezinto eziningi. Ufuna imali yakho, indawo yakho nokuzimela ukwazi ukuthi awusadingi ukucela abazali noma abanye abantu yonke into. Kodwa impilo ayihambi ngendlela esiyihlelile. Ukuthola iziqu akusho ukuthi umsebenzi uzobe ukulindile emnyango. Umama wami wamvumela ukuthi azohlala kithi efuna umsebenzi. Umngani wami wayebukeka engumuntu ongenankinga nathi, kodwa ngicabanga ukuthi ngaphakathi kwakhe wayengasenaso isineke sokulinda.
Wayesebona sengathi impilo iyahamba kanti yena umile endaweni eyodwa. Abantu ayefunda nabo babethola imisebenzi, abanye babeqala ukuzimela, abanye babethenga izinto zabo. Kanti yena wayesahlala ekhaya lomunye umuntu ezibona ewumuntu ohlulekayo. Wayehlala engitshela ukuthi amabhadi ayamlandela. Kwashona umama kwavaleka yonke into. Ngimtshele ukuthi abekezele kuzolunga konke, into nento inesikhathi sayo, kodwa wayengasangizwa kahle. Mhlambe yilapho aqala khona ukucabanga ngendlela ehlukile, wagcina esezihlalela ebafaneni. Mina ngangingakuthandi lokho, kodwa ngangingafuni ukumahlulela. Ngangizama ukumkhumbuza ukuthi impilo yakhe ayikapheli ngoba engawutholi umsebenzi. Kodwa umuntu uma esekhethe indlela embi eyibona ilungile, kwesinye isikhathi akayizwa into oyishoyo. Umama wami wayengumuntu ongazwani nomuntu owenza izinto eziphuma endleleni. Wayengafuni ukuthi umuntu ahlale ekhaya lakhe abe nama-boyfriend amaningi, aphume njalo, abuye ngey'nkathi, bese ephendula uma ekhuzwa. Umngani wami wayeseqala ukwenza izinto ezaziphikisana naloko. Kwaqala ukuxabana phakathi kwakhe nomama. Umngani wami wayesebona sengathi umama uyamphazamisa empilweni yakhe. Baphela kanjalo-ke ubudlelwano bukamama nomngani wami. Umama wayengafuni ulutho olubi kuye, wayengakaze amfisele okubi. Wayehlala emxwayisa engafuni ukuthi azifake enkingeni, ehlala emtshela ukuthi amadoda angeke amnike impilo ayeyifuna. Kodwa uma umuntu esefike esigabeni lapho esefuna ukuzimela ngazo zonke indlela, kwesinye isikhathi izeluleko ziba sengathi yizithuko. Umngani wami wakhetha ukuya ebafaneni kunokuhlala ekhaya. Ngabuzwa ubuhlungu umama wayengazami ukumlimaza, wayezama ukumvikela. Emtshela ukuthi umfana akuyona impendulo kuzo zonke izinkinga. Uma umuntu enganamsebenzi, i-boyfriend angeke ikunike umsebenzi. Ukuba ne-relationship akusho ukuthi impilo isilungile. Ngoba umfana angakuthembisa izinto eziningi namhlanje, kodwa impilo yangempela iqale uma sekunezinkinga. Wahamba wayokwenza umasihlisane nomfana. Ekuqaleni kwakubonakala sengathi konke kuhamba kahle, wayebonakala ejabulile. Nganginokumvakashela endaweni yakhe entsha ngama-weekend. Kwakubonakala sengathi useqale impilo entsha. Mina ngangijabula uma ngimbona ejabulile. Ngangimthanda loya ntombazane. Angizange ngifise ukubona okubi kuye empilweni yami. Wayehlukumezeke kakhulu empilweni. Ngangifuna naye athole ukuthula. Noma ngangimvakashela, yena wayengangivakasheli. Kwakufona mina, yena wayengasangifoneli. Uma ngingamfonelanga kwakungathi akangikhumbuli. Ubungane bethu basebuqala ukushintsha. Akuphelanga u2 years i-relationship yakhe nomfana yayisixeka. Izinto azange zihambe ngendlela ayicabanga ngayo. Umfana wamshiya ekhulelwe nomsebenzi engawutholi. Izinto zaqala ukungamhambeli kahle. Wayengasenayo indawo yokuhlala. Kwakungelula kuye. Ugeli wathi ngazi kuphi, wangifonela. Ufona ngoba edinga usizo, hayi ngoba engithanda. Zase zimxakile. Wayesefuna ukuthi ngimxolisele kumama ukuze akwazi ukubuyela ekhaya. Isimo sathi singasavumi. Lapho ngizwa lokho, inhliziyo yami yaphuka. Angizange ngifune ukumkhumbuza ukuthi ngangike ngamxwayisa. Ngaleso sikhathi sasingekho isidingo sokuthi ngimkhumbuze. Wayedinga usizo. Ngazama ukukhuluma nomama, ngamcela ukuthi amvulele abuye. Ngamchazela ukuthi usekhulelwe, umfana usemshiyile, akasebenzi, akasenayo indawo yokuhlala. Kodwa umama wayesebuhlungwini, wathi angeke asakwazi ukumnika indawo yokuhlala emzini wakhe. Umama wangitshela ukuthi wayemdelele kakhulu, futhi indlela asuka ngayo yayingayinhle, ubengavalelisanga ngendlela eqondile. Indlela ahamba ngayo yayishiye inxeba kumama, esemsize kangaka empilweni azombonga ngalokho. Kwakungavumi ukuthi ngimshiye ehluphekile umngani wami, ngacabanga enye indlela. Mina ngangisemqashweni noma indawo yami yayingekho inkulu. Ngathi okungenani angakwazi ukuhlala nami isikhashana akwazi ukufihla ikhanda. Weza kimi kodwa wayezohlala inyanga eyodwa. Ngangizomfunela indawo yokuhlala ekupheleni kwenyanga ngimkhokhele irent yenyanga aze akwazi ukuzimela empilweni. Ngabona ukuthi uma ngingamsizi mina, kwakungekho umuntu ozomsiza. Sahlala ndawonye, kodwa ukukhulelwa kwakhe kwakungeyona into elula. Isisu sasimgulisa, wayevame ukuhlanza.
Wayephelelwa amandla. Ngezinye izikhathi wayengakwazi ukwenza izinto ezijwayelekile njengomsebenzi wasendlini. Izinyawo zazivuvukala. Kwakubonakala ukuthi umzimba wakhe wawudinga ukuphumula nokunakekelwa. Wonke lo msebenzi wawusungowami. Uma ngifika endlini ngangibheka ukuthi uphilile yini ngimenzele ukudla. Makuphela inyanga ngamtholela indawo eseduze nami ngoba wayedinga ukunakekelwa. Ngamfunela iroom elishibhile. Wayesesimeni esasingavumi ukuthi abe yedwa. Ngangisenzela ukuthi uma eba nenkinga ngibe khona. Ngangingasazimiselanga ukumshiya ngoba umsebenzi kwakunzima ukuthi awuthole ekhulelwe. Noma wayengawuthola wayengeke akwazi ukusebenza egula. Ngangicabanga ukuthi ubungani bethu buzokhula kanti umuntu engangimbiza ngomngani ube yisitha sami. Ubungani engangicabanga ukuthi buyisibusiso bangifundisa isifundo esibuhlungu empilweni yami. Mina ngangisiza umuntu ngenhliziyo emhlophe kanti lowo muntu wayengiplanela ukufa. Kunzima ukukholelwa ukuthi umuntu ungamthanda kangaka, umthathe njengomndeni wakho, umsize ngezinto ongakwazi ukumenzela zona, kanti ngaphakathi kwakhe kukhona inzondo. Into engihlupha kakhulu namanje akukhona nje ukuthi wangenzani. Okungihluphayo ukuthi umuntu angangibheka emehlweni nsuku zonke azi kahle ukuthi uma ngingasenamsebenzi noma ngingavuka ngifile akekho umuntu owayezomsiza, kodwa ngaphakathi kwakhe afise ukuthi ngife. Ngangingazi lutho. Ngaleso sikhathi ngangicabanga ukuthi ngisiza umuntu owayengithanda ngendlela engangimthanda ngayo. Ngangimbhadalela irent, ngimthengela izinto zokugcobisa nezinye izinto ayezidinga. Ngangimthengela ukudla uma kudingeka. Ntambama sasidla sonke kwami. Kwezinye izinsuku ngangipheka bese siya eroomini lakhe siyodlela khona. Ngangizitshela ukuthi sinobudlelwano obuqinile. Indawo ayihlala kuyo yayingamakhaya amathathu kuphela ukusuka ecottage yami. Kwakungekho ngisho nebanga elide phakathi kwethu. Uma ngithi ngikhona ngangikhona ngempela. Uma edinga okuthile wayazi ukuthi angangishayela. Uma mina ngipheka ngangazi ukuthi naye uzodla. Kwakungekho lutho kimi olwalungitshela ukuthi kufanele ngiqaphele. Phela lo kwakuwumngani wami. Ngolunye usuku ngavuka nginamaqhubu ebusweni. Mina angivamisanga ukuba nezinkinga zesikhumba. Ngiyazi isikhumba sami. Ngangimangele ukuthi kungani sekuvele lamaqhubu. Ngangingakaze ngivuke ngibukeka kanje. Ngamtshela umngani wami. Wathi kimi mhlambe amaqhubu ayebangelwa ukungcola esiswini. Ngangingazi ukuthi ngithini. Ngangivele ngimthembe. Phela wayengumuntu engangijwayele ukukhuluma naye ngezinto eziningi empilweni. Lapho enginikeza incazelo angizange ngicabange ukuthi kukhona okubi. Ngathi mhlambe kunjalo. Ngangizitshela ukuthi mhlambe umzimba wami uzodinga ukuhlanzwa. Ngelinye ilanga ngibuya emsebenzini sengiphekile ngamfonela ukuthi sizodla njengensuku zonke. Wafika ephethe imbiza ethi uyiphathele mina. Wathi le mbiza izongisiza ukuhlanza isisu. Wangitshela ukuthi ngiphuze uhalf wenkomishi ekseni nohalf ntambama ngingakadli. Mina ngangingazi lutho ngokuthi yini eyayikuyo. Angizange ngiyibuze ngokujulile. Ngangingaboni isizathu sokusola umuntu engangimthatha njengomngani wami omkhulu. Ngaqala ukuyisebenzisa nsuku zonke, ekseni ngiphuze, ntambama ngiphuze. Umngani wami wayengihlola njalo. Wayengibuza ukuthi iyasebenza yini. Ngangimtshela ukuthi angiboni mehluko. Yena athi ngiqinisele, athi umzimba wami usadinga isikhathi, mina ngiqhubeke. Ngangingazi ukuthi yini engangiyiphuza. Ngangingazi nokuthi kungani umzimba wami uqhubeka ungazizwa kahle. Engangikwazi ukuthi umuntu engimethembayo wayengitshela ukuthi ngiqhubeke. Kwathi sekuphele cishe amasonto amabili, izinto zaba zimbi. Ngavuka ngesonto ubuso sebune-rush eningi. Ngathi uma ngizibuka ngazibuza ukuthi kwenzekani kimi. Ngaphinda ngamtshela umngani wami, ngathi bheka ukuthi senginjani, kodwa wangitshela ukuthi ngiqhubeke ngembiza. Ngaphuza ekseni, ngaphuma ngangiya emashophu. Ngangifuna ukuthenga into engangizoyisebenzisa ebusweni, lawo marashi ayeseqala ukungikhathaza kakhulu. Ngisacabanga ukuthi mhlambe bekuyinkinga yesikhumba. Ngangingazi ukuthi inkinga yayijule kakhulu. Ngathi ngifika emall emnyango weClicks, ngazizwa ngilambe ngendlela engangingakaze ngizizwe ngayo. Kwakungeyona nje indlala ejwayelekile. Ngangizwa sengathi umzimba wami ufuna ukudla ngokusheshsha. Ngathi kungcono ngithenge ipizza. Ngaya eDebonairs, ngathenga i-triple decker ngoba ngangilambe kakhulu.
Ngathi ngiyaluma, into yokuqala engayiqaphela ukuthi ukunambitheka kwakungekho kahle, yayimuncu. Kwakungathi into engiyidlayo ayisafani, ngabe sengiqala ukuzwa umzimba ushintsha. Ngaqala ukuqaqazela, ilanga lalishisa kodwa mina ngangigodola. Ngaleso sikhathi ngangigqoke i-crop top, ngangingasakwazi nokubamba ifoni kahle. Ngazizwa ngingenamandla, ngabona ukuthi kwakufanele ngithole indlela yokubuyela ekhaya. Ngacela ubhuti we-security ukuthi angibizele i-Uber. Ngangingafuni ukuhlala lapho, ngangingasazi nokuthi kwenzekani empilweni yami. Into engangiyazi ukuthi umzimba wami wawungasahambi ngendlela ejwayelekile. Ngafika endlini ngazama ukugeza ngamanzi ashisayo ngoba ngangigodola kakhulu. Kodwa akuzange kube ngcono. Ngahlala ku-bathtub ngavulela amanzi amaningi ashisayo. Ngangena ngaphakathi ukuze ngizizwe ngifudumala. Kodwa akungisebenzelanga. Ngazama ukuphuza amanzi ashisayo, ngasigcoba iVaseline eningi, ngabasa i-heat. KwakuSeptember. Ilanga lalishisa ngaphandle, kodwa mina ngangizizwa sengathi ngisebusika. Angazi ukuthi ngazumeka nini. Ngaphaphama sengijulukile kodwa umzimba wawungakapholi, ngangisebuhlungwini. Ngangizizwa njengomuntu ogulayo. Umphimbo wawungakhululekile, umphimbo wawushisa, udry, ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngazitshela ukuthi mhlambe ngangifuna ukuphathwa umkhuhlane njengoba ngangingenwe ikhaza ngenkathi ngisemall. Ngazama iginger negarlic ngoba ngangicabanga ukuthi mhlambe ngiphethwe umkhuhlane. Ngaphinde ngabuyela embedeni kodwa ngalobo busuku angilalanga kahle. Umzimba wawungivusa njalo, ngangizibuza ukuthi ngenzeni. Ngangisacabanga ukuthi mhlambe into ezondlula. Ekseni ngafonela umngani wami ngamtshela konke okwenzekile. Wangikhapha eclinic, kodwa ngenkathi sifika khona ngase ngingasakwazi ukukhuluma kahle. Iphimbo laselishoshozela, amazwi ayengaphumi ngendlela engijwayele ukukhuluma ngayo, ngangiqaqazela. Umzimba wami wawungasenawo amandla. Unesi wangibona ukuthi kwakungeyona into encane, wangibhalela i-transfer, wabiza i-ambulance ngokusheshsha. Isimo sasesisibi kakhulu. Ngahamba nomngani wami saya esibhedlela. Ikho lapho ngaqala khona ukubona ukuthi lokhu sekujule kakhulu kunokuba i-allergy noma isisu esingcolile. Lapho sifika esibhedlela, ngase ngingasakwazi ukuhamba. Angibanjwe umngani wami ngingakhoni nanokuma. Ngangiphelelwa amandla, ngizizwa sengathi umuntu ofuna ukuwa. Ngafakwa ku-wheelchair, odokotela baqala ukungihlola, benza ama-tests amaningi bezama ukuthola ukuthi yini eyayenzeka emzimbeni wami. Ngangizwa sengathi umzimba wami awusasebenzi ngendlela engiwazi ngayo. Emva kokuhlolwa bangilalisa embedeni, kwafika udokotela waqala ukungibuza ukuthi ngidleni. Ngathi ipizza. Wabuza futhi ngaphinde ngathi ipizza. Wangibuza ukuthi ngiyithathe kuphi noma ngiyithenge kuphi. Ngamtshela ukuthi ngiyithenge eDebonairs. Wayengafuni ukugcina lapho, wangicela ukuthi ngicabange kahle ukuthi yini enye engangiyidlile noma engangiyiphuzile. Ngazama ukucabanga ngathi ngiphuze amanzi ashisayo neginger negarlic ekhaya. Udokotela wangitshela ukuthi izimpawu zami zazikhomba ukuthi ngidle ipoison. Ngathi uma ngizwa lokho ngashaqeka, ngaba manzi ngomjuluko. Ngangizwe into ethusayo. Ngafonela umama nomngani wami ngibatshela, bamangala ukuthi lento yayiqhamukaphi. Umngani wami wangilethela imbiza ngaphuza ethi izodilutha ipoison. Akukho umuntu engangimthemba njengomngani wami. Udokotela wamtshela ukuthi ngizodrainwa ipoison emzimbeni, kuzodingeka umuntu ozongisayinela. Wayesejahe ukusayina ngathi kulindwe umama ozala mina azongisayinela. Babethi sekungenzeka ngiphazamiseke ekhanda ngoba ipoison yayisifike ekhanda. Ngalesikhathi ngangingasakwazi ukukhuluma, sengivule amehlo. Udokotela uma engichecka empinjeni ngangibomvu nginezilonda ezimhlophe ezazivuthiwe zivuza ubovu. Ngase ngithulula, isibhedlela sonke sasinuka, abantu benginyanya bengafuni ukuba seduze kwami. Ngase ngizigakela. Umngani wami engigeza, uye owayengilethela ama-fluids, ngangingasadli ukudla okuqinile, engiphathela amahewu nembiza. Umama esekwazile ukusayina, ngangihlala ne-drip, maliphela kufakwe elinye, ama-drip abephela ngokusheshsha.
Usisi owenesi wayehlala engigadile. Wayenesibindi loya sisi ngoba ngangizigagela njalo, ngigxoza indenda ngizicamela. Udokotela wayehlala echecka ilevel yepoison emzimbeni wami. Yayisehla kodwa ingapheli. Bamangala ukuthi kanjani udokotela wagcina esecela ukuthi kungabi khona umuntu womndeni ozongivakashela angilethele ukudla. Yaqala ukwehla ipoison emzimbeni yaze yaphela. Izilonda ezazisemlomeni sasezipholile, ukuvuvukala ubuso sekwehlile. Izandla zazingathi azinalo igazi. Ngaphuma esibhedlela sengimhlophe, white ukundlula abelungu. Ngangibukeka ngiwondile. Nhlanhla ngafikela emzini kamama ngoba ngangidinga ukunakekelwa. Umngani wami wafona ethi imbiza izongenza ngiqine emzimbeni ngoba ngangiweak. Inhlanhla ukuthi umama ozala mina akakholelwa kumbiza nezinto zesintu, wanqaba ukuthi ngiyisebenzise. Umngani wami wahamba wayoyibuyisela efrijini yami. Ngathi sengingcono emva kwamaviki amathathu ngahamba endlini yami ngathola imbiza isimnyama kodwa ngenkathi eyithenga ibi brown. Yayisi black kusele encane ngathuka. Ngayithatha ngahamba nayo esibhedlela ukuthi bangihlolele yona. Bathi ngize after 2 weeks. Bangenzela kwatholakala ukuthi imbiza yayifakwe slow poison. Umngani wami wayefuna ukungibulala. Ngangingakaze ngicabange ukuthi umuntu engangimthanda angangifaka esimeni esinjalo. Kusho ngenkathi engibuza ukuthi iyasebenza yini, wayiqinisekisa ukuthi ngiyayiphuza ipoison ayengilethele yona. Unenhliziyo elukhuni loya ntombazane. Wayengilethela ngisho nasesibhedlela ukuthi ngive. Umuntu engangimthembe iminyaka eminingi kangaka, ngimthatha njengefamily. Ngasala nginombuzo ukuthi kungani umuntu engangimsiza kangaka, umuntu engangimbhadalela irent, engangimnika ukudla, ngimthengele izinto ayezidinga, ngimvakashele, ngimthande njengodadewethu. Kodwa ngaphakathi afise ukuthi ngive. Babukeli, indaba yethu yanamhlanje iphelela la. I-confession yanamhlanje isifundise into ebuhlungu kodwa ebalulekile ezimpilweni zethu. Umuntu oseduze kwakho angakubulala. Kwesinye isikhathi ingozi ayiveli kumuntu ongamazi. Ingavela nakumuntu omvulela umnyango wakho, omhlalisa eduze kwakho, umnike ukudla, umtshela izimfihlo zakho, uphinde umthembe ngenhliziyo yakho. Kodwa engizokusho namhlanje ukuthi ungavumeli lolu daba lukwenze wesabe wonke umuntu. Kodwa lufundisa ukuthi ukuthemba umuntu akusho ukuthi kufanele uvale amehlo. Yiba nomusa, usize lapho okwazi khona, ulalele uma kukhona okungahambi kahle noma okusolisayo. Uma le ndaba ikuthintile, sicela usibhalele kwi-comment section. Please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. Thank you for watching. Nihlale niphephile. Nginithanda isidudla.